Siyabonga ndabandaba, siyabonga mfowethu, siyabonga ukuyidela kwakho, siyabonga ukuyinikela kwakho ukuthi kulwela izwe usipha amandla ukuthi sikwazi nathi ukusuma, ngoba bese siphelelwe yithemba nje. Iqiniso lilihle ukuthi bese siphelelwe yithemba eSouth Africa, besingasazi ukuthi sizothatha ini sihlanganise nani. Kusibuyisele ithemba, asazi ukuthi singakubonga ngani. Okwethu nje kuphela ekumele ukuthi sikwenze ukukubeka phambi kwaNkulunkulu ukuthi sonke isikhathi sikubeke emthandazweni, ukuthi uhleze uphephile wena ney'nsizwa nemindeni yenu, bonke abantu abasemgwaqeni abalwela iSouth Africa. Siyabonga kakhulu, sibonge whoever ongenile kuwena ukuthi nje ube yilento oyiyona. Sibonge ispirithi leso onaso, sibonga abakupha amandla, uNkulunkulu okupha amandla ukuthi every day wena ney'nsizwa nihlezeni semgwaqeni. Siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle eniwenzayo. Akuwona nje amandla omuntu angenenza ukuthi nibe strong ngale ndlela. So nje kuyabonakala ukuthi it's a calling. Kuyabonakala ukuthi nithunyiwe insizwa ukuthi nizofixa le country. Siyabonga nje kakhulu umsebenzi omuhle enisenzele wona ndabandaba. Siyabonga umsebenzi omuhle iy'nsizwa nidela imindeni yenu. Oh, bukani guys, bukani nje, bukani ukuthi abantu bakhathele phezu kwegaraji eshell, abantu bonke bakhathele bathi abahambe. Bukani abantu, bukani injabulo ekubantu uma bebona iy'nsizwa. Abantu bonke bafuna izwe lilunge. Hayi, asazi ngempela ukuthi upresident wethu, asazi ukuthi ugovernment wethu uzoyimisa kanjani lento, uzoyimisa kanjani, uzolwa nobani ayeke bani, uzobopha bani ayeke bani. Yilento nje mina engengifise ukuyazi ukuthi kuzoyenzakalani, ngoba kusukuma ngisho ogogo nje manje. Hayi guys, kubi.
akukho ngisho elilodwa idrobha, akukho ngisho elilodwa ilokishi, ithawuni, i-village lapho engangabona khona kufika iy'nsizwa abantu bengahlanyi ukujabula. Bese uzobaholi bethu bethi, ningavumi ukumislidwa, ningavumi ukubalandela labo bantu. La bantu bafuna yona lento efunwa iy'nsizwa, bafuna yona lento efunwa ama-marchers. Ibaphi labantu esitshelwa ngabo ukuthi bengamislidwa ngoba yibo laba abakhalayo. Ayikho i-South African e-against lento except labo abazaziyo ukuthi baya-benefit-a kuma-foreigners, except labo abazaziyo ukuthi vele bona banezinto abayifihlile behind, whether bahlobene nawo noma baya-benefit-a ngey'ndlela ey'thile. Asingene thina kulabo bantu noma ngabe bashadile nabo, bayathandana nabo. Asihlanganisele lutho, thina sifuna izwe lethu. Angeke sizolahlekelwa yizwe ngenxa yakho ukuthi wena usomathandweni nomuntu angaphandle. Angeke sizolahlekelwa yizwe lethu ngenxa yokuthi wena unebhizinisi oyenzayo nabantu bangaphandle. Asihlanganise lutho naleyo nto. Uwena osothandweni nalabo bantu, uwena oyi-business partner nalabo bantu, not sonke. So asikwazi ukuthi-ke manje sesizozwa ngani nina enithi hhayi laba bantu bangahambi bawusizo kuwena, not kuthina sonke thina basihlukumeza. So nje abahambi buka nje ukuthi njengamanje abantu bajabula kanjani. Yonke i-South Africa la ozobona khona ama-march, whether it's march and march noma yiy'nsizwa, uzobona kunale njabulo nje. Ibaphi-ke labantu okuthiwa bayahlukunyezwa noma bathathwa ngenkani? Abo-Gayton Mackenzie abasiyeke phansi thina, abasiyeke silwele izwe lethu. Asinayimayini thina ko-Zimbabwe, asiwona ama-flip-flopper njengabo. So nje abasiyeke phansi silwele izwe lethu. So uPhakela Umthakatho bethe akuyona imatch yangempela enkulu lena, bebesazo-addressa into yokuthi kuhlonishwe, ezobayala, ezo-advise bonke abantu ukuthi kuhlonishwe on the 30th of June, kungaluthwa, kungashawa muntu nje, kube nalokho ukuthi ngoba phela vele angithi senizwile ukuthi kuthiwe whatever ezokwenzeka nge-30 June sizoblame nina kanjani njani. Kodwa-ke lokho vele asinandaba nakho ngoba vele iy'gebengu zizobe zikhona. Even ngimacha yona i-ANC, iy'gebengu ihlezi ezikhona ithatha i-advantage. So lokho kokuthi we will hold you accountable for whatever ezokwenzeka, umsangano wonke leyo ngoba nakubona vele lezo zinto ziyenzeka. Kodwa manje ngoba vele bafuna into abazoyenza ukuthi iphazamise whatever esikhala ngayo. Kodwa ngoba bafuna nje into noma ngabe yini ezophazamisa zonke izinto, yonke imizamo esiyenzayo ukuthi sithi sifuna izwe lethu back from laba bafowabo. Kade ngilalele uMbalula nje ethi ungizwe ubonakale embracer umuntu waseGerman, embracer umlungu waseGerman. Kunani mangabe embraceile ngoba vele lowo mlungu lowo akasithathele emsebenzi loyo mlungu loyo, futhi phela njengoba simazi ukuthi uyi-journalist lo wamlungu lo, le nkampani emqashile yona ibimqasha kanjani illegal. Uma ngabe uMbalula esethi ungizwe ubonakale embrace umlungu engamfuna amaphepha, kusho ukuthini lokho? Lo yamlungu ubengeke ejoyina imatch. First thing nje ayenzile lo wamlungu ukujoyina imatch noma engeyena owala, okukhombisayo ukuthi akasabulutho ngoba vele ulegal. Number 2, lo mlungu akazanga ukuzosithathela imisebenzi. Asikaze thina silwe nama-German kuthiwa sithathele imisebenzi, asikaze sibe nenkinga yama-German egcwele emaklinikhi, asikaze sizwe kuthiwa kunabantu base-German aba-hijack amabhilidi noma iy'ngane zethu zidle upowder zahlala phansi kwama-bridge ngenxa yabantu base-German. Asikaze sizwe kuthiwa umuntu wase-German urun i-tuck shop ebulala iy'ngane zethu. So why must we fight with umuntu ongenacala? Why must we fight with umuntu wase-German ongazenzanga izinto ezimbi, ongakaze senze izinto ezimbi? Why kumele ukuthi siforced ukuthi silwe nabantu abanganacala? Njengayo lento yokuthi besitshela ukuthi asiyolwa nabelungu. Sibazelaphi thina abelungu? Asihlali nabelungu, thina silwa nabantu esibhekene nabo esibona benza i-crime phambi kwamehlo ethu. Asikwazi ukusuka la siye eSandton siyolwa nabelungu, asikwazi ukusuka la siye koBhalitho siyolwa nabelungu. Sihlanganisephi nezinto zakhona? Asibazi ngisho ama-crime abawakhomithayo. Asikaze sihlangane nabo emaklinikhi begcwalise emaklinikhi, asikaze siyolwa nabo emageyithini ey'koleni makuvulwe iy'kole belethe iy'ngane zabo nathi silethe zethu ezosivimbela iy'khala. Asikaze sizwe kuthiwa iy'ngane zethu zingaphansi kwama-bridge ngenxa yabelungu or zithenge ema-tuck shop abo zafa. Asikaze sihlangabezane nazo zonke lezo y'nkinga. Manje why must we go and fight with abantu abangahlanganiseli lutho ney'nkinga esibhekene nazo? Abantu at least okungaze sibuzwe ngabo ukuthi why singayo kobabuza nabo futhi okuyiwayo ama-patriots every day bahamba bey'nkampani kulama-employer abantu abangenamaphepha, okungebona okungewona nama-skills.
Akekho umlungu okungayiwa kuyena owenza into e-wrong. Kodwa laba abangayenzi into e-wrong nalaba esingazi noma bayazenza izinto e-wrong, asikwazi ukuvele sihambe sibheka abantu ukuthi awuyenzi into e-wrong. No, ama-employer abelungu, ama-China, ama-Indians, noma ngabe yini umqashi owenza izinto ey-wrong, o-employer ama-illegal foreign, kuyayiwa ilakho every day. Laba bantu basemgwaqeni balwa nabaqashi, whether umlungu noma ngabe yini, abenza izinto ezi-wrong. Yimaphi-ke ilibaphi la besibasabayo? Yibaphi? Sihambe singqongqoze emzini yabelungu siyobabuza ukuthi baligali noma banjani. Siyazelaphi kwakuthi kuhlala umlungu kulowa muzi? Noma ngabe siyadlula lapho kuma-suburbs, sazelaphi ukuthi kuhlala bani laphayana? Ama-Nigeria siyawazi, ahlala nathi emalokishini, ahlala nathi kuma-CBD, ahlala nathi even emkhukhwini, ama-foreign nationals lawa ase-Afrika. And-ke okokuqala, ugovernment uyakhohlwa ukuthi ha-integrate-anga belungu nabantu base-Germany to our communities. Wa-integrate ama-Africans amnyama njengathi ukuthi ezoba nathi kuma-community without even consulting us, without ukukhuluma nathi. Kodwa namhlanje sesisobhlenyelwa abantu esingakaze sitshelwe ngisho ekuqaleni ukuthi kungani kungakhiwa ama-refugee camp for bona. Sabona sebetheleka nje emphakathini yethu singazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa-ke sayitshela ukuthi because we are human beings, nabo abantu, sizohlala nabo, asinankinga. Singaboni ukuthi si-accepta iy'lwane phakathi kwemiphakathi yethu. Njengamanje mase sibonile ukuthi kanti akubona abantu laba sesithi abahambe sekuyinkinga, into esingeke sikwazi ukuyenza leyo. Kwabona labantu babamangazile, sebababona ukuthi kanti baningi kangaka and ba-aggressive kangaka, sebebabona eSherwood belwa namaphoyisa. So thina simelane naleyo nto, into engeke iziyenzeke leyo. So guys, ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, to like and share the video. Izinto-ke lezi guys, izona-ke izinto bezenzeke eBay namhlanje. Thank you so much. Bye.